ngingayi futhi ngihlale phansi ubuyisela imali yakho ngoba i-background yami ngiyayazi uma kukhona la ngizofike ngithinteke khona noma ngishayiseke khona ingitshela nje kuse-early ukuthi hayi uyabona nje ngikwenzela umzekelo ngikhuluma iqiniso namhlanje ku-live interview mina last week Wednesday okhosini uJabulani ngayiposta ku-Facebook abantu bale bengibuza nabo makhelwane bangifona lawo ndoda siza kuthiwa usafinyelanga emsakazweni kwasha kwacima kwavuka indaba cha nansi impendulo ngajike endleleni ujikelani ngathi mengibona uba ngathi hayi ngeke le ndlela ngisayiva kahle ayingivumi ngidrive nje ngizambela ngimnandi kunje kwavele kwaphuka isibuko semoto kungekho nkomo ungekhona ungekho bani okay mekuphuka isibuko phela ngeke ngisakwazi ukuhamba ngizobona kanjani ngala mangifika ngijika ngafika kugcwele ibala nginama client ekhaya yayizwa lonto Hey, asimvaleni kanjalo i-background yakhe yena ekutshelayo utshelwa yilona lento ya kahle impilo yakhe ijulile asiyekeni sengibonile njalo kodwa nje bafowethu umculo unesidanga hayi khona verse kufanelekile ukuthi umculo uhambiselane nesidalwa ngoba hayi mawuzenzela nje ngendlela ozenzela ngayo ayikuke kungalo abanye bake bevele begcina umuntu esethi hayi ngeke mfethu hayi sengiyekile lento ngoba ngiyabona ukuthi hayi iphoqwa yimina laba abangengamile hayi ungathi abakayiqondi kahle abayithandisisi yabo yes okuyikhona nanani nje nanani nje ona G5 lento umculo engathi ungasondela la man ozizwe ngazuthi wamukelekile khona ungayiphoqi kubantu mfethu abangakwamukeli yabona nje yabona man V ngenzela isibonelo man V njoba nje ulando Sikolethu uSikolethu ma ukuthi uyabona ukuthi uyakwamukela uyakwazi ukuthi akuthathe njengomfana omncane uyakukhulisa uyakugruma endimeni mfethu vumela lokho yabona vumela lokho musa wena ukulokhu uyifaka kumuntu ozofuna ukuthi umpraise abe yicelebrity kuwena okufanele ngaso sonke isikhathi awumtholo noma umdinga kumele kubo wena ohlezi uavailable for yena ungayenzi lonto le imistake enkulu kabi le imistake enkulu lonto le ungayenzi futhi ngeke uzube nayo ibrand moyethu umculi ubona umculo uyagijima uyoshutha nawe uyoposta sengikhulubetha usibani wengoma ukuthi bashaciba abantu ngeke bekuthathe serious wena njalo mawubona bakhona abaculo kumele ubahloniphe ngobukhulu babo but ungayifaki kubona ngenkani ungayiphoqeleli kubona cha ngiyakuzwa lapho bhuti omdala ngiyakuzwa lapho ngithola kahle impela Puti hey yakutshela mfana ngeke uzube lutho mfana uyophila ngezinqe forever ngiyakutshela hey futhi khathi yazi ngibona lensizwa abathi umatholgate laphana ngicela ukuthi ngithi ukushona phansi ingene nayo ngoba ngathi insizwa nayo yiphela elifikile impela endimeni awukushone mfowethu ngoba ngithi ngiyam-eda lana iyali ngitshena ngokuthi wona nkomo nakwefika umkhaya
Sanibonani bafowethu niyaphila? Sikhona kunjani ekhaya? Hayi siyaphila ish. Siyaphila. Awu ile izwe mina ngangani. Cha ngisemotweni ngivalelwa amakhaza la ikhe abantu kuyanetha. Oh okay, hey liyashayana ngapha. Liyanetha bayaphila bobhuti labo hlezi nabo la. Yo. Khona mkawe yaphi? Phila. Hayi sikhona. Sikhona wedlushini. Oh posiqiniseka. Ama-tollgate. Umvela sewathula nje kuphela ngami ngifa ngiphela kuphela wathula nje. Mfowethu. Kwenze njani ama-tollgate mfowethu? Khuluma mfowethu, khuluma futhi kwenze njani? Lo kushaya idlozi lakithi lento oyivumayo ukuthi kuthuleke kanje ngami kuthuleke kanje yazi ukuthi Hayi, oba-tollgate uyazi ukuthi ukwenze njani mfowethu kwathula kwenze njani? phela ekuqaleni ngisafika uyacabanga ukuthi ngangizwane naye ekuqaleni ngifika into zami zakhanya ayangisaboni kahle manje khona wangibalekela manje awama nwasha amamiliyoni wakhohlwa yimi akasawabamba amakhosi bayifona ngicela ngithi engizabuya kuwe ekhaya ngisabambekile ekune traffic Wazenza wena. Hayi kuyaveda man hey. Cha wena lokhuza wena ba-tollgate kudinga nje ukuthi uyabona ke uyenye into mhlawumbe engiyishile ayi umculo kuyakudinga nokuhlakanipha kulezi zinsuku hayi kumele uhlakaniphe hey kumele uhlakaniphe wafowethu wena nje kade isikhathi esiright mfowethu ngekuqala nje ubukhiphe nini ma-tollgate Network yangale. Ngathi network. Ya ngoba naso isikhathi sokukhipha futhi sibalekile ukuthi usibambe. Ya naso futhi sibaleke kakhulu. Sibalekile ukuthi usibambisise impela. Injalo. Hayi yena manje iyangithusa indaba yeni nobabili ukuthi kahle kahle wawukade umbike edlozini lakho yini uma-tollgate nako ekhala kangaka. Ukuthi usebenza ngedlozi lakho. Uma-tollgate wayeyishayela ingoma e-right nje. Wayeyishayela ingoma e-right ngalesa sikhathi umfowethu sekufanele abuye futhi azogadla futhi lokho kufanele kwenza. Kumele lokho esho lena le kumele abuye azogadla ya ilokho ngoba ingozi into eyingozi ngomculo njengamanje wena mfowachilizo ukuthi uzothi uyishayela ingoma yakhe iphelele. Kuqhamuka abanye balokhu beqhamuka nje abaculi ngokuhlukahlukana kwabo yabona ngeke ngibasho kodwa baqhamuka ngokuhlukahlukana kwabo benze nabo ngangamandla abo uthola ukuthi abantu bagcina sebebezwa kangcono ngaleso sikhathi abantu ke bahamba nomoya into okufanele yazi ukuthi lento kuthiwa abalandela isekho kahle kahle njengamanje sekugcwele iwingo ngiyaxolisa nje abaningi ngeke beze beyithande lona kodwa ngathi sekugcwele kakhulu iwingo emculweni kaMaskandi futhi iwingo engekho ke wrong ngoba iwingo zihamba nayo yonke into esuke yinhle ngaloso sikhathi ayilokhu iwingo zibambele ekuthenini mina ngomlandeli ngizogqoka iskipa sasikoleti kumnyama kunjana ngabona nje into ebalekile ngesuwengo ukuthi isuwengo into enhle ngaleso sikhathi bayayiseka bayinikeza uthando makufika enye futhi sebekhohliwe lonto bayakwenye futhi so abalandeli njengamanje sebenjalo bahamba nje nomoya makufika into enhle
bayakhohlwa lenye endala behambe nalokho kufikayo njengoba wayesho nje umjikijela ekugcola amali abatheka nje alalela yonke into okuyinto enhle futhi le yabo so kubalekile ukuthi yeah wena Velase awukacamangi inkunzi yamadoda ngoba igama so nalo awukacamangi ukuthi ungene studio hayi ngiyabuza angaze kube nalo ikhono lokucula mina wethu angaze kube nalo ikhono lokucula ngeke mfowethu ngeke hayi ngeke hayibo umsakazi lo uyabona uyazi voice yakho uyizwa kanjani ungqowayo uma wenza iVN ngabona ukuthi ivoice yami angaze ngayithanda nje bangizwa kwiVN manje usholo ukuthi mina ngiyena umlandelo wamavideo yami even isha amavideo yami angiwalaleli ngiyinyaya kambi ukuqhamuka ke sengikhuluma laba kuthiwa ngirecordiwe ko Facebook YouTube angikwazi ukuyilalela mina ngilithanda izwi lami kodwa ngathi abantu ngibadlisane yabo bakhona abantu abaculayo othola ukuthi umuntu uyacula kwasanaka ayithande lento ayiculayo kodwa unethemba lokuthi thina kumele siyithanda ngeke bafana bakhe ukuxhaphazana lokho kahle ya ukuxhaphazana ubondo uyaxhaphazana straight ya bakhona baningabe umuntu mazi ukuthi wena uyayithanda lento wena nje uyayithanda lento khohlwa ukuthi uwe awukhohlwe nje ukuthi wena uyayithanda lento ayakumuntu ubona umuntu kwasanaka ayithanda lento kodwa ufuna ukuthi kube yithina abantu kumele silokhu kiselokhu sithi hayi ushayile qhawa zothi ushaya kanjani ngiyabona iyabheda lento ecelile cha yabona yakho esinenqobe engaka nje abantu abaculayo yabo baningi kakhulu abantu abaculayo hey yabona lapho bathi unephimbo elihle la ekusakazeni ingasigili isiqiniseko ngoba ngeke sidlalo thi hayi Bela emsakazweni uhlobo kwakhona. Ngaphela ngeke sidlalo lapha. Hayi kanti weceliza. Mina umculo wakho mfethu ngukhonze kabi. Kunje kabe yamela ngikwazi ukupretend into mangayona kuyona bafokhohla. Mangayona kuyona ngeke ibe yingeyona. Hayi lutho. Nanani mina ngasuke ngayifundisa ukulandela umculo. Noma ukulayela umculo ngephethini yabo ukuthi okay ngibheka ukuthi umculo lasiye ubenze njani wenze njani kuloko umculo ngimqhathanisa kanjalo mina ngibone ngisabalaze ngiqede ukuthi hayi kodwa ke wehlile usibanibani angikuqhathanisi no limit angikuqhathanisi nomenzi ngikuqhathanisa wena uqobo ukuthi lasiye ubuperforme kanjani na this year ngiyaqhathanisa lapho nje ngibona into hayi inyukile inkabi noma ehlile phela lapho umculo mbamba lapho Mase kuthiwa emsakazweni ke kusho ukuthi uma uzwile ukuthi hayi inkuzana angiyizwanga kahle futhi uyidlala ngiyakozayo lo leyo ngayizwanga umsebenzi futhi hayi uright kwenje uyongidlala ngiyakozayo ukuthi ngeke sidlale nokuthiwa nje uneYouTube emsakazweni angithi emsakazweni is all about ukuadvertiser akhona ukuthi emsakazweni kudlalwa into emnandi emsakazweni akudlalwa into emnandi kudlalwa into esuke kufanele idlalwe ngaloso sikhathi mina ke emsakazweni ukuthi kuphela lo thuba mhlamba ngisoze ngalithola kodwa angeke mina ngibize usiqiniseka ngoba kuthiwa udunusa kahle lapha ko TikTok ngithi ngiyomfaka ohlelweni kaSiganga ngengoma ngithi kuthiwa uqhute maningi ngeke mina ngenze lonto izinto ezifana lezo kunalokho kunabaculi abafana nani Sikolethu mhlamba wagcina ukuya ku-interview okhosini mhlambe kuSiganga ngengoma nakhona uma uyinhlanhla mhlamba wakawaya mhlamba ukazuye mhlamba emsakazweni wagcina ngalesa sikhathi unengoma eyohlukane engenela ukuhlukanisa unyaka kunabaculi abaningi nabo ama tollgate bafikile abalwazi abawaza nomnyango wokhozi ukuthi ungakuphi mhlambe baya ngoba nabo beyogwaza nabe akaze esilokho zokhozini ama tollgate inqwaba abaculi ke ngibaziye ngeke ngibabize ngamagama abaningi abaculi inqwaba abavelele namhlanje othola uthola limit sebeze bawena ama quantum abakaze bayo lokho abakaze befike kuSiganga ngengoma limit abaculi ngokuhlohlwana kwabo so kunenqwaba abaculi abenza kahle njengamanje kodwa uthola ukuthi abakaze benikezwe ithuba lokuthi beyohlala nabalaleli bakaMaskandi bakaSiganga ngengoma behlale from 11 to 12
besakaza mawukuthi bayasakaza benze yonke into bechazela abantu ukuthi bawobani abaze balithwala lo thuba izona izinto ezidingakalayo lezo ama influencer aka TikTok uma ama influencer aka TikTok kubonakala ukuthi anekhono umuntu benekhono lokuacta kwa TikTok akafunela umsebenzi weacting man ekhono lokusakaza akafunela ikhono lokusakaza mawukuthi uhamba nqono mhlambe muhle akahambe kwa Instagram ikhona ezinye le queen kamnandi nje umuntu akayiswe laphi lo ngakhona engaphazamisa uhlelo labantu kugcina sekuphazamisa abaculi lapha kusiganga ngoma ngenxa yabantu okuthiwa ba trend ku TikTok utrenda ngani lo muntu ku TikTok trenda ngento enganangqondo but kuthiwa awahambe okwenza oqhuthe maningi ukwenzani gcina sekudlaleka ingoma zabaculi nga4 nga5 ngohlelo li1 lama influencer futhi anezingoma ezikremile ezitrenda la ku TikTok balokhu bedlala ingoma ezi1 kunabaculi abangasalithola ithuba lokudlalela so ezinye zezinto nje ayiziye ezisense for me